ake usukuma ngezinyawo sino 5 minutes ume ngezinyawo nje ake ubheka umakhelwane lo ka right ukuthi umakhelwane ngiyakubongela ukuthi uyaphila bazalwane ngithi awumbongele nje umakhelwane ukuthi hayi ngiyakubongela mfethu ukuthi you have made it ukuba kuyangabathakathi wena ngaba ukho kodwa awumtsheli ngiyabongela mfethu ukuthi ukhona impundule ebusuku bezizama nenkomo bezijaha emaphupheni kodwa you've made it hayi sanibonani bathandekayo ngithi akawubuke lo semva kwakho makuthi uyakubhora seduze wakho umtshela hayi sangikhona mfethu bangizamile kodwa bahlulekile awusuka madoda awubasiyamtshela ukuthi asikho isikhali esilungiselele mina esizophumelela abagada yabagada kodwa kuyagcina uJehova abathakatha kodwa kuyagcina uJehova ngithi mina abalumbayo mabazama ukulumba kodwa kuyagcina uJehova bahashukadaya ngithi mina kuyagcina uJehova awufunde ivesi elilodwa sime ngezinyawo ngifuna nilizwe kahle le verse Isaiah chapter number 46 verse number 4 ekalabahashala ayu meli wabo nayo wasi Isaiah chapter 46 verses number 4 noze niguge nginguye yebo noze nibe mpunga ngiyawunithwala ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunethatha yebo ngiyakunithwala mfundisi awuphinde nanti verse bazalwane bamelane sibese siyathandaza noze niguge awutshela umakhelwane ukuthi uyozuguge mfethu enguye yebo niyoze nibe mpunga kukhuluma uJehova la umdala wezinsuku futhi ngiyakunithwala kukhuluma unginguye enginguye uthi ngikwenzile lo kukhuluma uAlpha noOmega kukhuluma lo owayekhona umhlaba ngakasekelo sekhona namanje kukhuluma lo abungiyeni izolo namhlanje naphakade uyeJesus kukhuluma owalonda uIsrael lithi iBhayibheli akazeli akalali khuluma yena kukhuluma lo elithi iBhayibheli kuGenesis umhlaba ungekho yena wayekhona kukhuluma owahamba nabantwana bakaIsrael lithi izwi lenkosi emini wayinsika yefu kodwa ebusuku insika yomlilo sanibonani bazalwane kukhuluma umdala wezinsuku lalelana akangitshela mina ngithi mina kukhuluma lo ohamba phambi kwakho ahleleba amakhephukhephu zithi inkinga singakafika besefikile yena abathakathi bengakafika besefikile yena hayi sanibonani bazalwane Jesu uthini usimakade mfundisi uthi noze niguge nginguye yebo noze nibe mpunga ngiyakunithwala awutshela umakhanti angiyindawo abathakathi bashwabile angiyindawo lalela kusho ukuthi mathi ngiyoze ngiguge it's a promise and assurance lalela it's guaranteed isikweletu sifike late awusomakade ngithi mina amashonisa noma ikhadi ne-ID ihlala bona kodwa wena uyosuguge lalani wena usufa utshela umakhanti awuyindawo noma ungazama ukuthatha intambo uthi uyazihenga iyokudashuka ngoba uthi
uyasuguge. Lalela kuyaphela abathakathwa nawe indawo. Izitha zakho zonke. Futhi uNkulunkulu akasenzele umusa ukuthi abantu abakade bekubukela phansi, ekade bethi ikini ngembe ilutho. Lalela uNkulunkulu akabagcine ngoba uJesu uzophendula amatafula. Lithi iBhayibheli uyandlala itafula ebusweni bezitha zayo. Akalindlali phambi kwabantu abakuthandayo. Akalindlali lalela uNkulunkulu wenza nje. Uma uNkulunkulu ezokubusisa ulanda zonke izitha zakho zibe phambi kwakhe. Lalela usimama kanjani uNkulunkulu izitha? uNkulunkulu izitha zakho uzilanda ngenkinga. Wake waba senkingeni la uthi uyathandaza kube ngathi uNkulunkulu useCape Town wena useThekwini. Wake wathi uxoxela umngani wakho inkinga kube ngathi awusho lutho engathi akayizwa ngale ndlela omtshela ngayo. Hayi engathi ngikhuluma nezingelosi sanibona abazalwane. Wake waba senkingeni othi ma uqhamuka uma abantu behleka ngathi bahleka wena. Oh ayikhuluma nezingelosi la siyanibangela ma. Wake waba senkingeni mawuthi uyamthandaza uNkulunkulu kube ngathi ucula ingoma futhi nayo ekwaito. Usheshe unqamula umthandazo uthi amen ngoba uyazizwa ukuthi engathi lento engiyithandazayo ayishayi khona. Wake waba senkingeni la uthi uyathandaza ungazi noma qala ngoJehova Jireh noma uNkulunkulu ngilosi ekhaya noma ngilosi wake wabheda uthandaza usuthi ngiyabheda. Usizwe wena engathi ngikhuluma nezingelosi la ngithi siyanibangela. Wake waba senkingeni lana uthi abatshela othandaza nabo uthi bazalwane bami ngathi kuyangibhedela uzwe ukuthi lento ishoyo abayizwa. Lalani. This is a promise. Uthi uNkulunkulu namhlanje kuseni ngiyoze niguge. Lalelani abesethi ngiyakunitshatha. Sathandaza awutshela makhanda uzokuthwala uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokuthwala izingane zakho zibhema insango. uNkulunkulu uzozithala zidla izingane zakho zidla ama-drugs newazifundisile sezingasakondli sezihlala emafletini sezikhuluma isingisi esikhulu. uNkulunkulu uzokuthwala abantu bekushiyile indoda ikushiyile yengane uzokuthwala uSimakade ubaba wengane ehleli lahleli khona ingane engasayona uzokuthwala uSimakade. Jesu ophamsana zakhe. 1 minute. Njengoba sonke siphambaniselana ngifuna sonke siye enkosini. Uthi baba ngiyabonga ukuthi ngiyoze ngiguge. Wena uzongithatha. Ake sivule umlomo wethu sithandaze. Father, we thank you. We give you praise and honor. We glorify you and exalt your name. Wena uzosithwala.
Isihloko sithi ukuzalwa kukaJesu verses number 18. Nazo ke. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwabanje. Nanzo ke. Unina uMaria esemisele uJosefa. Listen. Bengakahlangana. Lalela. Unina uMaria esemisele uJoseph. Yes. Labantu abakahlangana. Lento elithanda kakhulu isex. Ucansi nesiZulu. Anginandaba. Ngoba phela emsakazweni bayanginika nama topic bafuna ungithesta. Ngempela umuntu uzoyikhuluma yile nto. Anginandaba ke ngiyakhuluma ngoba kusuke kungiphoqa umsebenzi. Ikhuluma plastic this isonto lesiphuma kulo bengilingwa kakhulu ngoba ama topic engiwanikiwe hey nami ngiyasaba mase ngiyibuka leyo nto. And abanye benu niwakhonzile lawo ma topic. Kwenzakalani? Qhubeka. Bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele. Lalela. Ufikile noMandla bayathandana. Hallelujah. uMandla uthola ukuthi ufikile ukhulele. Kodwa ufikile mina ngazi ukuthi uyitshitshi. Into yokuqala efika kuMandla, uMandla uthi mina ngizomshiya lo ngoba obvious vele uhambile wangijolele. Kwenzeka kuJosepha lokho. uNkulunkulu uyayakha lento yakhe. Uma yakha lento yakhe kuneceba sike selenzile. Lalela incwadi uyizwa ukuthi ithini mayiqhubeka. Ngoba uJosepha naye ufikela umcabango ofana nokaMandla. Uthi nyamshiya uMaria kanti akazi Nkosi yami ukuthi umntwana ozozalwa yini. Ake siqhubeke sizwe ngibheke ngebirthday yami. Ngibheke uma wami mayizozala mina ukuthi kwenzakalani kuye. Uma sengizelwe yini eyenzeka. Uma ngikhumbule emuva indlela engibuya kuyo. Uma ngikhumbula izinto engidlule kuzo. Uma ngina 2 weeks ngizelwe. Usisi wami ongilamayo ufika ngilele endlini. Ubona ipex lifakiwe. Uthi maye umntaka mama bayamlimaza. Uyathathwa ligashu. Awe ma. Inkaba yomntwana uyigashu. Mayifika umama usebenza emakhishini, mayifika uthola angisakwazi nokuphefumula mayibheka inkaba isekho kuyopha. Lalela ubone ukuthi umoya oyingcwele ungembatha vele from ngisemncane. Ungithatha ungijimisele esibhedlela. Ngihlale ngiphefumula ngiku ICU for 2 months. Kodwa lalela. Qhubeka nevesi. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo wayefuna ukumlahla ngasese. Uzwile ukuthi thini? Phela lamalanga ngabe kuthiwa kulezi insuku wayizothi ngeke ngiyenze lento ngoba mina afikile ngikwi-public figure kodwa ngizomgabha nge-WhatsApp. Mina uMandla uzosenda iWhatsApp athi mina nawe ufikile kuphelile kodwa singabanga umsebenzi kodwa umlahla ngasese. Ngiyakholelwa. Right, ikhona ingane incane ekhalati ingane encane nje. Oh. You are so pretty. Okay. Muhle niyambona ngithi. Dana kagogo, dana gogo. Uphuma wakhe. Uma wakuhlala nomunye umntazana. Lalela. Di prophet namhlanje. Ngiyakholelwa. Kuyashuba manje. Ukhuluma ne-dictionary manje. Izodida now. Vanessa. Banu Vanessa. Uma wakhe. Ngiyakholelwa. Lamula. Uhlobana
kanjani umama nabantu bakalamula? Isekhabo mama. Which means yena komalumakhe. Yeah. Ngiyakholela. Do you know something? Lo mntwana sizoprofeta uma wakhe uzobuya la khona. Umgcineni uma wakhe. Sigcine isihlangana naye eworkshop. Lalela ngitshela. Ngizoprofeta manje uNkulunkulu uzoyenza isimanga le video izofika kuyena. Umntanakho uke wabasesilingweni wazwadayisa umzimba. Uyangizwa ngithini manje? Lalela ngisiza. Umntanakho namanje usenkingeni. She's not feeling well kakhulu. Umezothola lo mntwana loyo. Wamthola lo mntwana kodwa sasingekho isivunyelwano phakathi kwakhe nendoda ukuthi uzokhuleka. Indoda yakhe ayikade idayisa idakamizwa, drug dealer. Amen. Uyangizwa ngithini manje? Umasilandela umoya oyingcwele. Vela zikaze zilunga izinto zakhe ngoba kumele silungise izinto zakho kuqala. Uyangizwa ngithini manje? Uma ukhona nawe uthi umoya 24 March asikwakho lesingaka uthi uNkulunkulu kimi kunenja eyayibizwa ngoBobby igama layo eyayikade imnyama ngebala ifana nejezi lakho oyigqokile. Uyangizwa ngithini manje kuwe? Amen. Eyagcina ilahlekile yangatholakala ukuthi yalahleka yashona yaphuma yabhekaphi. Amen. Uyangizwa ngithini? Uma silandela ngomoya uthi umoya njengamanje wena gogo nawe mawuzalwa uzalelwe ekhaya kwamalumakho awuzalelwanga emshadweni. Njengamanje kunegama lokuthi uyathakatha elivuka lizethinta umntu owumastendi wakho straight. There is a pending case. Case okumele uyoyi-attenda ngomhla ka-10 August. Wathi umoya oyingcwele asiyilandele le nto kakhulu singayiyeki ithani ithelelezo namanga. Yazi gogo usazohlaselwa abantu. Yazi ngizwa kufika uwindi uyangizwa ngithini? Amen. Uma lifale uwindi lithi phahla nabantu bathunyiwe. Yangithinta ngoba nabantu bathengwe ngo-500 rand manje ukuthi basabise ubaleke endaweni la uhlala khona. Kumanje uma ngidonsa lo mntwana ngihamba kokuqala ngiyale ngimbona uthi umkhulu angithandazile lo mntwana. Aninayo indawo yokuhlala nina ecorrect. Kunosisi ngibona lo mntwana ephazamiseka manje esikolweni akakwazi ukufocus. Kunjalo. Kumezekile lo mntwana. Kunjalo. Kumezekile lo mntwana gogo. Nasesikoleni uyakhala othisha baze bakubize bathi lo mntwana she's so stressed enjalo underage kodwa une stress esikhona. Kumezekwe athi ugogo wami akaphili kahle. Kungaba nesikhathi oke wathuka abantu phambi komntanakho. Uyangizwa ukuthi umntanakho lo mntwana azathi gogo one day sizoba right. Kunamagama abantu abadala wakhiphayo lo mntwana ebona ukuthi impilo ayihambi kahle. Kunjalo.
kuzolunga kodwa ngeke kulunge manje. I need to be honest. Kuzolunga kodwa ngeke kulunge manje. Ithi ngoma sidlule ezintweni. Shisela khona impepha ayisekho. Ayikhaya lisekho. Konke gogo ngiyacinga ngikubona. Yazi ngithi ngiyacinga lana. Kunala kunesekele ngizama ukwakhela sona kodwa ngiyiboni zonke lezi zinto. Umntana wakho wangena imoya erong. Njengamanje umntana wakho kwayimanje akekho right yakho. Umama lontwana. Ubaba wakho uboshiwe sendaweni emnyama ngathi ijele. Amen. Kodwa lo mntana uzonqoba. Ukhula kanzima kodwa uzonqoba. Into emnandi ukuthi usefikele ezandleni zami sengimthithi. Yes. Lo mntwana noma uhamba u-attend Sunday school noma u-attenda ini emaromeni noma esontweni. Attend Sunday school emaromeni. Lalela bo. Thengeleni Rose. Let's come back. Yini kuthiwa yini? Thengele lelo Rosa. But kuzoba imali ezosuka kimi ezosuka esigodlweni ngizomnika umthengele kunesalukazi esisala wena simgadile lo mntwana ubekwe ezandleni zakho. Uma ungashona namhlanje lo mntwana uzohamba ohlala e-orphanage ney'ntandane akekho umuntu ozobheka lo mntwana. Kodwa uma ungashona gogo I so wish angazi ngezwe kanjani ngingam-adopta ngizohlala naye uzoba idoctor lo mntwana. Umntwana uzokhula ehlupheka kodwa uzoba isikosha. Izinto ayikhuluma ukhuluma into zabantu abadala. Nawe zize zikukhalise kwesinye isikhathi. Kodwa uzoqina. Manje phuma la ngizahamba ngiyothatha imali lapha emsamo ngimnike lo mntwana uyomthengela lento leya la bese unika umfundisi wakhona ayibusisi iyona ezomvikela. Amen. But sizothandaza. It's been quite some long time. Umngamo umntana ungcinile ngithi. Yebo, kuthwele ngo-2016. Yes. NgoJuly. Lalela uzoqhamuka. Ngizombiza ngeke ngimbize ngasikhafula ngeke ngimbize ngamuthi. Kodwa ngizombiza ngomthandazo. Lo mntwana mayesenalo lento leya la akhuluma ibambe kanje. Akhuluma biza uma wakhe. Uzobuya uma wakhe. Kodwa uzobuya egula. Ephelile emzimbeni. She's not feeling well. Uyagula. Anytime angashona. But somvusa ngomthandazo. Njengoba sila. And my oil uze naye la esontweni.
aqhamuke ephusheni lami khona ongqongqozayo la sihlala khona ngavula kanti yena ephusheni lami. Sizombiza ngokuthandaza uzofika. Nina wena wathakatha ngenja yakini ebizwa ngoBhobhi. Angazi lenja yaduka yemnyama ngokwebala. Sikhule sitshela ugogo nomkhulu ukuthi kwaduka inja la emnyama. Angilazi kodwa igama lami kwakuBhobhi. Lenja yalandwa kamkhulu bayithatha nabo beyintshontsha yakhuliswa ugogo. Ugogo makayikhulisa lenja yaduka. Ugogo wakho ayumuntu wayikholela kakhulu ezintweni zamasiko. Yonke into ayithola wayikade ibike emsamo. Nalenja futhi nayo wayibike emsamo. Yaduka bayoyisebenza ngoba ugogo wakho wayikade enamandla kakhulu. Nawe mawukhula ukhule umuntu okufanele uyodla impande noma uthwase. Wayibalekela leyo nto. Uyangizwa ngithini? Kodwa sizokusiza gogo. Ngitholele le rosana. Mawuphuma lana ume lapha. Kukho into engizokunika yona. Ngizokunika magic oil. Fana kalethe magic oil. Yawazi magic oil. Awazi magic oil. Kanti wena uqaleni nokungazi. Kanti ukwazi ukhuluma emsakazweni kwizwi lomzansi ngahamba ngaye office lakho ukufuna lapha ku-Smith Street ngibona abangiyaleli ukuthi utholakala la. Ingane zami ezidayisayo. Yebo. Ngitholakala e-office lapha mina ngisebenzele ema-office, sisebenzele esigodlweni la. Yebo. Osebenzele e-office usadlala kancane. Uyayibona leyo nto leyo iphethe? Yebo. Lithi iBhayibheli Moses uyaqonda yini lokuphethe ngesandla? Uyaqonda lokuphethe ngesandla? Akuqondi. Awuqondi. Iyona nto okuthiwa magic oil le. Magic oil. Iyona into ezokwenzela imali. Le magic oil uzongisebenzela yona kanje. Lo mntwana lo uzolala ekamelini. Amalanga azabe mathathu, which is Sunday, Monday, Tuesday. After that niyithatha nifake ebhakedeni 10 liter namanzi bese nifaka ubisi bese wena ushisa impepho la uhlala khona. Ungicelela izinto eziwu-3. 1, cela umntana amabuye ekhaya noma kuthiwa uyagula noma kuthiwa unjani ngizomukela njengomzali. 2, sicela indawo yokuhlala ingasipheleli ngoba angazi noma i-Wendy House noma umjondolo noma yini ohlala kuyona. Uhlala kuphi? Uhlala ku-1 Kade ngihlala kwi-Wendy House bathumela amaphala ngiqashile lapho amaphala ayibhizinisi. Ansoke ningizwile ngithi ngizwe into ikhala Photo. Bayibhizinisi. Manje uhlala Asinayo indawo eqondile. sidlule kulawo manzi uphinde ucela nendawo yokuhlala. Amen. Number 3, la uzokusinvest uthi bomkhulu nabogogo nawe Nkosi uma kwenzeka ungithatha kulomhlaba umntana amabe nempilo. Lo mntana nempilo ngoba ukhona. Uma ungadlula manje emhlabeni akanani uzogcina umntana okhulele emgwaqweni. Uma kwenzeka ngidlula kulomhlaba umntana abe nempilo. Ngizula ngithithele. Yebo. Izinto ziyozenzakala la uma uthabizwa nge-magic oil enzimanga ngalesikhathi ungalindele ayazenza izinto. Ngalesikhathi usukoliwe ebe lamafutha esiyakukhumbuza ukuthi wakwacela phela wena ukuthi thatha. That is why now I'm
Uzwela ngithi ngithele. Ngithe 1 azolala wakameli lo mntwana 3 days. Yeah. Bese uvuka ekseni ngelanga lesithathu. Ukwaqonisele ku 10 liter wonke. Then faka ubisi. Ubisi ongakanani? Fresh milk nje noma 1 liter. Yeah. Bese ngalesikhathi uthi uyakhuluma. Shisa impepho. Ulotha wempepho ufake phakathi. Amen. Bese unike lo mntwana geza. Not ngako konke. Okunye nawe besukha uhlanganise namanzi uqume ngakho wena. You'll do that for 3 days good. After that so qedile. Amen. Ngibe sengikunika ingubo yamandla. Unkulunkulu akubusise konke okufunayo ufezile. Ngithatha kuba wena uthatha le ngane ngoba angithembi uma wakhe. Uzomshela amanamba akho ngizomgada lo mntwana. Awukwenzi. Ngizomgada. Ngizomgadela yena lo mntwana. Siyabonga. Alright, yazi uthi umoya engcwele angazi noma ngizongikhulumela isilungu yini impela ngoba ukhuluma ngale ndoda umoya. Angazi bani uzokhuluma isilungu kodwa mbuzeni ukuthi ngingamprofeta yini. Can we prophesy to you? Yes. Exactly. Uyabonga. Lo muntu wathakathwa usisi ka ex-wife wakhe noma ka makoti wakhe. Ukhona lapho okhuluma isilungu bafowethu ongeka asithi okhuluma isilungu nje fluent okwazi ukutolika. Othi ngiyavolunteer. Abafundi abekho show ngifuna la kuba waza baba nakho nangu baba. Abafundi sibayeke nikani nangu. Right. Baba umtshele lo baba ukuthi wathakathwa usisi kamakoti wakhe babengamfiseli into enhle kubo kamakoti wakhe. You were bewitched by your sister-in-law. They didn't like you. They didn't have any best wishes for you. Uthi umoya ingcwele. The Holy Spirit says, Yonke into kade nayo iyashabalala iyahamba. everything that you had is just disappearing. Uthi umoya ingcwele kunenhlanhla noma umsebenzi omkhulu okwakufanele awuthole eGoli kodwa umakoti wakhe akamenzelanga kahle wamthakathela yonke into yakhe efuna ukuthi ize ngakuyena. The Holy Spirit tells me that there's a big project that you're supposed to get or obtain from Johannesburg, but your wife ran everything and ran you down. That's why it didn't become successful. Namanje mayisekhona ka expect amaphepha azofika vela kumakoti wakhe claim ezinye izinto efuna zibe ngezakhe. Even now, just expect some documents or papers that are still going to come to you because your wife is still claiming some things to be hers, your things. It already came. It already came. Ngibonga utolika. Ngibonga utolika uyayishaya into yakhe. Lalela. Umtshele lo baba ukuthi umakoti wakhe ukhona umuntu omkhohlisayo wasefamilini yakubo ofuna ukumdlela ibhizinisi lakhe lela nalo njengamanje kuthiwa akalishele naye. Your wife, there's somebody in your wife's family that is deceiving her, that wants your wife to take your business from you so that your wife and that person can share that business of yours. Kumanje ngizwa ezofostwa ukuthi akadayisa umuzi wakhe ukuze aphume umakoti ayothenga indlu kwenye indawo noma leyo mali bayihluka
uhlukanise. Currently, what's going to happen now? You'll be forced to sell your house. And your wife is going to go buy a house elsewhere, and that money is going to be shared between them. You know, Baba, about just before a year, I was in my backyard Baba ngaphandle ukuthi ngifike la bengisemva kwendlu lapha ekhaya next to my pool. eduze kwechibi lesithi swimming pool. All of a sudden, Ngaleso sikhathi there was a black dove. Lalela, awutshela ukuthi ngiyeza lapho. I'm still going there. I'm still going there. Awutshela ukuthi ngiyeza lapho. Uthumela imali. He says, Lenyoni kwakufanele ishaye umntana wakhe womfana ngazo umntana womfana ona 6 noma ona 4 awumbuzi. this dove was supposed to strike your son, one of your sons. I'm not sure if he's 6 years or something on the head. How old is he? 4 years. That's all. Ngibona ukufa kodwa ngibambe emntwaneni wakhe lo mntwana uzoduka nyamalale. I'm sensing death, but I'm sensing it in your son. Either your son is going to die or he's just going to disappear. Lalela lo mntwana umenyamalala uzobe manyamalele kodwa abefuna ukumdlela imali eside nakamakoti wakhe. Bazobe befuna ukuthi akhiphe imali ngoba banale belief yokuthi kunemali ayifihlile, kunemali abayifuna kuye. When your son disappears, you won't actually have disappeared. They would have kidnapped him so that they will demand some money from you. But that is on your wife's side, your wife's family side. Vele eside nakamakoti abakaze bayithande le ndoda kodwa babefuna imali yakhe. In reality, they're in your in-laws, your family-in-law. They never liked you, but they actually wanted your money. Komanje abamniki ilungelo eliphelele labantwana bakuthi ababone kahle kodwa bayamlimit. Even currently, they don't give you a full right to have full access to your children. They just give you limited access to your children. About a month, I had to move out of my house. Hey, I got a call from the attorneys that I have to move out my own house that I paid for, that I'm still doing everything for my children, but just to keep peace, I moved out. lalela awumbuzi ukuthi ngitheni ngendlu ngitheni bazofuna ukuthi kanjani ayidayise. Awumbuzi ukuthi ngitheni. What did I say about the house? Didn't I say that they want to sell it? Yes. You did say. Lalela umakoti wakhe unomngani osegoli endaweni yaseMidland oyena advisor angazi noma umeli noma uyini. Midland, that's the guy. Kunengozi emoto emlandelayo kanti ke emasontweni ambalwa adlulile kunengozi athi siyangena kuyona ngoba ngibona entshontsho into eyithongo mayishayela nemoto yakhe inalomsindo lokukhala angaze ayise kumakhenika afika athi makhenika kunento ekhala engayizwa kahle kanti sekunento esifakiwe emotweni. There's an accident that is behind you. In actual fact, last week, you developed a bit of a fatigue and then you almost lost control. And there was a sound that came from one of your wheels. And you checked and you realized that there was something that's hanging over your wheel. It's not that. There's something that's been put in your vehicle so that it can cause an accident. Yes. Good job. Because of all of this trouble, my mind it's always. Ngenxa lokho nazonke le nkinga mkhulu nomqondo wami sengathi uhlala uphila. Lalela umtshela kunesikhathi sayifike kabili lento kuyena futhi uyayiziba mayifika lento uyayiziba la
ingqondo yakhe imtshela ukuthi akathathe upoison awuphuza adlule kodwa ubanjwa yilezi ngane zakhe ukuthi kodwa ngiyoyishiya nobani. Yeah, there are times poison in. It came about twice, but every time you want to do it, you always think of your children. If I die, who's gonna take care of my children? I wanted to commit suicide, but so I wanted to jump off the bridge, but I looked at my children's face and I said, Dwana, hey. Mkhulu ngengazama nokuzibulala ngengacabanga lokugxuma eblokweni kodwa ngithe ngaphambi kokuthi ngixhume ngase ngithi hey umntwana wami uzoba yini. And about 3 years ago, Eminyakeni emithathu edlule I was going up to Kokstad. ngangiya eKokstad. I was involved in 3 accidents in one day. Ngabandakanyeka engozini ezintathu ngosuku olulodwa. The devil wanted to destroy me. Usathane ufuna ukungimosha. Lalela ngimtshela into angakaza yazi. Let me tell you something that you've never known. Yazi umakoti wakhe straight uyena oseke wazama ukumbulala. Your wife is the one that actually had tried to kill you. Ngoba efuna izinto zonke zibe zakhe. Just because he wanted all your assets to become his. And there was ordinary people that died, that took my place, that I supposed to die, but they were angels in the night, and they died. About 3 people died. Mkhulu kunabantu ke abafa abantu abathathu abafa befe endaweni yami befela mina kusho ukuthi ingelosi ke noma ingelosi yangivikela abantu abawu3 abathathu abafa befela mina sikhuluma nje. Lalela kunomuntu angazi noma ukhazi noma umngane wakhe noma uyini lo baba okay wathandana nomakoti wakhe. There's somebody, I'm not sure if it's your cousin or who it is, but he once had an affair with your wife. Lo baba uke wafocus kakhulu emsebenzini wakhe wazwadina waluzi focus umakoti wakhe kanti umakoti wakhe uyajona. There was a time where you focus mostly on your businesses and you fail to take care of your wife, and that's when your wife started out cheating. Exactly. Unjalo mkhulu. And I don't know why that I met with Baba and God sent me to Baba. I didn't know what was the reason. What was the reason for that? Hey, angazi kunjani kungani ngihlangane nomkhulu kodwa uNkulunkulu wenzicelo ngahlangana nomkhulu kodwa angazi nami kungani ngahlangana nomkhulu. But I was just obedient to the Spirit of God. And now things are being revealed to me in the Spirit, in the supernatural. Kodwa ke ngazithoba ngathobela umoya ongcwele iwona ke oveza izinto ke manje. Ubani sangibuza kunini ubani umakhosazane wakamkhizi Khosazane sondela la ila ngifana khona mama King a prophet, can I prophesy? Ki prophet. Ubani mama ekhakeni ozalwe ngo1964 ngoAugust 31. imina baba Awu ibirthday yakho ngomhla 31. Awu ibirthday yakho ngomhla 31. Bonke abazalwa ngoAugust ngizoba prophet ngoba ngizoba ba. Bonke abazalwa ngoAugust ngizoba bamba. Ngizobatshela amahlazo wabo njengoba ngizokutshela nawe. Kamkhize ikomalumakho. yebo Ikomalumakho. yebo Mama, uma ngikhuleka nawe lana kune tight eyayikade iblue ucisho nje eyakulahlekela le tight yangaphansi into egqoka ngaphansi uyangizwa ukuthi ngithini yebo uma ilahleka le tight kunomuntu omthanda ngenhliziyo yakho yonke nahlukana naye nagcina nihlukene hayi ngokuthi nanihlukana ngoba kanjani kodwa kunentombazane
le ntombazane yasePotchefstroom endaweni abadise igama lakhe eyiyona yasebenzisa umuthi lo muthi yawulanda endaweni abadise eMalichisini khona ngazi noma kuseMalichisini noma eMachisini yalanda umuthi khona mayilanda lo muthi yakushaya safika isilwane santshontsha ithayithi yakho le thayithi before ilahleke kuwe yaqala yadabuka la yadabuka ngaphansi ila owaqala khona ukuxabana nendoda yakho noma nomuntu owuthandana naye from that day i-relationship yakho ayikazi iphindi ilungu ngoba bayimanje i-relationship yakho ngizwa i-on and off uyangizwa ukuthi ngithini njengomuntu angathi akulungi kahle ukhulume nami ngisho egama lakhe ikhona intombazane ethi uMbali. hayi lo Mbali lo ya hayi lo Mbali hayi lo Mbali Yena uMbali sasibangana uye wembangi yakhe kade ukuthi mhlambe u-architect mhlambe ngabo wayithatha ngephutha lalela sebenzele wena mama kwakufanele ukhulelwe ngo-2004 kunengane kwakufanele ikhulelwe ngo-March 17 kodwa ngizubamba kwadlula 4 weeks inyanga leyo kunento eyafika yakuphatha kwangathi uphathwa yi-stroke 2004 17 March mkhulu uma lento yenzeka ngizwa mawuphuthunyiswa esibhedlela afika udokotela wakunika bad news wathi there was something and it was 4 weeks I said kunyamalele nomithekile esiswini sakho manje unethunzela emnyama but I see amawele kuwe uyangizwa ukuthi ngibona amawele le ntombazana nelomfana uyangizwa ukuthi obakufanele babamba ngesandla wathi umoya oyingcwele emndenini wakho kunomntwana okwakufanele bese ngathi uthola amawele kodwa njengamanje yonke into yakho imile angazi noma uke wazama yini mama ukuvula umashonisa nombolekisa abantu ngemali bajika bangayibuyisa imali yakho awukhulume nami ngizwe lapho ngaqala ngo-1996 kuthe ngawo-2004 ngase ngiba nento nje ukuthi ngathi ngithola umntwana kodwa futhi kwangathi akucaci kahle ngaze nga-admithwa khona emthini lowo mntwana loyo watholakala ukuthi kwangathi kunomntwana mhlawumbe ngathi angazi ngachaza ngithini kungathi khona into mhlawumbe engayidlayo yayisasesiphuma-ke isisu lalela yazi mama bengizothi mina mawukuthi usafisa ukuba nomntwana uzalwe ngo-1964 ngomhla ka-31 August angithi ungabi saba naye ngoba uzozala umntwana okhubazekile uyazi ungabi saba naye uke wathandana nomuntu oyi-taxi owner yebo ngikutshela imfihlo ngayo ngikutshela imfihlo ngayo yebo makukuthi uyabuka kodwa ngeke ngimshiye igama lakhe kodwa makukuthi uyabuka useyongixolela lo muntu wayithwele kodwa izinto zakhe manje azihambi kahle the reason izinto zakhe zingahambi kahle ngoba kunento akalala nawe wayishiya kuwe esinyeni lento ephakamisisa ethwalo sakhe nithe manihlukana izinto zakhe zaqala zabheda wafuna ukukuncenga kanti vele wayekubambelile waba umuntu angathi ufuna ukuthatha isithembu kodwa lesithembu asithathayo wangathi ufuna ukufavor lo omunye ashiye wena then you decided to drop him saqala lapha izinto zakhe zabheda kumanje imoto zakhe ziyashayisa left and right kodwa still usakuncenga ufuna ukubuya mina elami ngithi baleka
Kuzolunga mama Yesu. Yebo mkhulu. Kuzolunga. Ikuphi ekhaya kini emakhaya? Semandawo. Mandawo. Izwaye ithandazo. Isabuza uNkulunkulu ukuthi ngenzeni. Ikhona ingoma engicela umhlabelele noBheshu ethi noma beyiswe kufeni. Noma beyiswe ekufeni bona bethe
sibonise nje sithi noma kunjena ngizohlala lana noma kunjena noma kunjena sonke siyathandaza lapho khona uthandaza umndeni wakho uthandaza isithandwa sakho uthandaza ingane yakho uthandaza umuntu ongekho lana uthandaza umakhelwane wakho ngicela uthandaza ujule njengamanje ungasabheka umngane wakho thandaza lapho khona pray sithandaza njengamanje sijule njengamanje ngiyacela thandaza inkinga zakho akekho umuntu ozothandazela kodwa kufanele wena uyithandazele wena Tandaza la pokona. Jesus. Tandaza la pokona. Yes, my Lord. sisibekile sibonga. Ngiyacela KK uyangihlabelela nje nawe. Ngikhonzile uhlabele ukuthi angikwazi ngazeza yonke.
uzosho ndisengiyacela Nkosi ukuba ngifike la hlabela KK sengiyacela Nkosi kodwa namhlanje bazamile ukunginika isikhathi kube yisona nje sivele sashesha sathi usukhala usufuna ukwenzani kodwa ngeke zosintshontsha kuze kuyofika laphana half past manje 10 past angithi kunale ngoma besho jwayele ukuyicela uyihlabelela angazithi uvula izindlebe zethu uvula iminyango evaliwe Jesu ayanda umelusi manje kunemnyama sizoyivulela umuntu okhona la kunemnyama sizoyivulela umuntu ongekhona about the miracles kunama miracles esizowenza manje umuntu okholelwa kimi ngaphansi izandla ngiyakholelwa lalela beka izandla zakho phansi ngifuna manje siye nge-freestyle yes since yes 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 akekhuluma piano phela khuluma piano phela yes hamba kancane akebona mama behamba kancane akebona baba hamba kancane uyibheke deliver isibusiso umhla kabani namhlanje umhla ka-1 August i-birthday month yami you won't believe istress engibhekene naso singakanani ngiyafisa nifane nami uzazi ukuthi mangingena emnyangweni wasenkonzweni iy'nkinga zakwami ngizishiya kuphi mangiphuma ngizoyithatha
you need to be professional. Kubuhlungu ukuba umsakazi noma ngisho kuthiwa unenkinga enjani, but uma ungena e-studio wahlala phambi kwemic kanje, you need to be yourself. Abantu bakwazi uhleka, bakwazi uyilento inkinga zakwakho yishiye ngaphandle kwe-studio. Basho kanjalo uma singena e-studio bathi lalela, are you ready to go on air? Getting ready, but sifuna ismile. Ukuthi ungene waqabana nomuntu uthi hayi mic yami nesulanga, ma ungena on air kumele ungidishiye. Njengamanje ngizodeliver isibusiso. Lento kade kufanele ngideliver ngomhla ka5 it will be on Thursday. But angeke ngikwazi ngoba abantu abaningi bazobe semsebenzini. And angeke ngikwazi ukuthi ngithi lo vani. Ngoba bayathi we silova siyofunani. Kanti abazi ukuthi njalo ngomhla ka5 August uNkulunkulu uyafika ezonginika something. Kumina ngiyebe ngisuke ngithi happy new year. When it's happy new year ngomhla ka31 mina ngithi happy new year ngo-August. Ungizwela ngithi kunabantu abazoba nenhlanhla. Abantu abazoba nenhlanhla lithi iBhayibheli uNkulunkulu mayiphosa imbewu. Kunenye yawela etsheni yadliwa zinyoni. Kunenye wawela emeveni yathi mayiqala ithi yamila yahlatshwa ameva yaphindela phakathi. Kunenye yawela emhlabathini ovundileyo yakhula kahle. Nengizwela ngithi ngiyalahleka manje. Kunomuntu namhlanje ngenhlanhla yakho uNkulunkulu ngithema ngikhuluma wayithola lento. I know ukuthi khona bazobe khona kwiGaladini. It's a special occasion. Lelo langa ngilore intonsa nidlulu uMbawi. Ngiyobe nimdlulu. Uzokuqa kublack wakho noma ugqoka ugold wakho. Lapho ke lelo langa kuyobe kushutha uqala ungena imidi izobe ikhona. Ibashutha kuthiwa selimasthuzi jukujuku sebekhona. Nalona nayengena kuthiwa welcome engena. Amen bazalwane. Kuvuka ibhalo uMeshumayeli ubaba uMpongose. Indoda yayintshontsha imali. Kuthiwa ngalelanga sekuyodlala ivideo. Bafika abantu bonke babengena bekonza. Kuthiwa le ndoda eyiyona ethatha imali eyingazi ukuthi lelo langa kuzodlala ivideo. Wayithi mayibuka abantu ebabukele phansi. Kuthiwa mabethi babengena kwathi mase kungena yena ngathi ngiyambona efaka iperfume efana neyami. Angathi ngiyambona maybe wayifaka ile perfume. You will never go wrong. Believe me or not. Uma ufake ile perfume definitely bazojika nawe. Angikaze ngithi mangena endaweni bangajiki nami. Ongazi uyazi ukuthi nginoya kanjani. Owazi ka. Uma ungena emotweni yami uphuma sonuka mina. Abanye bafisa nokumhanga mkhulu. Ngifuna ukuyizwa lento. Ngokuyizwa. Amen bazalwane. Uma lento dingena bajika nayo. Ayazi ukuthi iyodlala ifilimu. Amen bazalwane. Abayazi ukuthi ifilimu izodlala. Ngikhuluma ngo-Friday khona bazongena. Abayothi mabengena sijike nabo. Waze wamuhle wadlula Mr. Party. Ngoba khona bazofuna uku-excella nje. Athi ngifuna ukudlula Mr. Party. Ngeke uzongidlule khohlwa. Never. Amen bazalwane. Mina ngigqokiswa idlozi. Yini elithi gqoka kanje namhlanje gqoka lokho. Ngangena idlozi elilele kwakuthiwa amanono. Leli clean. Elingayithandi into engcolile. Amen bazalwane. Kunabantu abazothola isibusiso namhlanje abanye bazosithola Friday. Mina ke angiyena ushibhile. Isibusiso samasiki kanjalo. I'm not desperate ukuthi nginike wena my blessing. Kune blessing engihlala ngikhipha everyday ngokungibona. But it will never be the same like the blessing engizoyikhipha ngo Friday namhlanje. Never be the same. Ukhona uthi mkhulu. Uma uzala kabusha nami ngicela ukutholakala phakathi. Vela kunina nonke. Vele ngoba seziningi kanje izana. Uzosala bo5. Uzosala 5. Abazothi mkhulu ngangikhona ngomhla ka1 August enkonzweni. Inkonzo yanamhlanje it's so special in such a way. Wena ufikile angikunika ngamuthi, angikunika ngamagic oil, angikunika okokuqala siqale sibusisa amaphepha wakho.
phakamisa iphepha lakho. Sizophakamisa izandla zethu amadolo sikukhonzame. It's nice to be here. Yabona manje phesha ufuna ungibuyisele lelo yini yafisa ukhulele sisi ukhulele ukhulela kanjani umncane nawe Bana basi. awuzalwa ka 93 uyizalwa ka 93 Bakithi. Oh, are you sure? Yes. What's that one thing I call? Oh, call. Awungasho. Nginomthwalo. Lalela, masumcinga ne. Before uzomcinga game, uqala uzomcinga kubazalwane. Uyangizwa kodwa ungizwa. Masumcinga usuqala ungasamboni kahle. Uqala uzomcinga la uthi bazalwane sengizomcinga ngimbono. Ngoba umkhulu wathethe yambheke ngamboni. Angifuni ukustressa sisi wami ngoba ukhulele. Ngeke ngikustress. Uphuthume uyongitholela simple thing. Isimple lento engizoyifuna. Yazi into okuthiwa i-ultramel. Yini le? I-custard.
umkhaya Nkosi yami ithi custard. Custard. Ubani ekhaya kini ozalwe ngomhla ka 20 January? Amen. When? Wow. Custard. The reason uthema uzala ngakubuza ukuthi umnikazi omthwalo uzokushiya, but mayikushiya ngeke akwale uzodlula emhlabeni. Angifuni ukustressa. I don't want to go into details because it's a family thing, family politics zakubo. Kuya ngambe ngizothi next week ngicela uze naye la ese kube uyena ophatha le custard. Uyibize ngani? Uthe custard. Kube uyena oyiphatha ngesandla. Ebese ngiyamthandazela aguqe phansi. Ebese yincikise esiswini sakhe. Ngibona lo mntwana ekhule nganababa. Kodwa by the time uyothi 8 months uyobe sengasekho lesisu noma uyobe ngasekho emhlabeni yakhe. Uma sipeda kuthandaza, uma nifike endlini senenza lezi zinto ze bold and the beautiful. Akugcobe ngale custard asigcobe isisu. Anike umntana akho uthando. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angazi noma lo mntwana ubuzothi uthando lwenkosi noma ubuzothi uthando. Uyangizwa ukuthi ngithini? But asigcobe lesisu. Uzodlula emhlabeni kodwa edlula ngokujujuma. 3 bullets. Angazi uhlanganiswa yini nabangani basemateksini noma nento zasemateksini. Uyangizwa ngithini? Kunamngani welosha kubo ngamoteksi. Lalela. Ngizwa impi isuka kuloyo muntu. Mayisika iyemlinka naye. Utholakala endaweni eyistop okune bus stop. But naye enganaki. Ngizwa khala 3 bullets. Uthola phone call wena kuthiwa asekho emhlabeni. Ngicela uze nawe next week la. Niphathi custard. Leyo show. Angithamela uyezwa? Futhi angifuni nokuyazi. Baba Nkosi, nansi message, nanka ama envelope. Kunabanye abayikhiphile izisu, kunababulele, kunabantshontsha, kunabafakazi amanga ngomakhelwane bafa abantu emhlabeni bebulawa yini. Abanye Nkosi bachithile emshadweni. Abanye bakhulela izingane zabanye abantu baqamba amanga emshadweni. Moya oyingcwele, moya kaThixo. Namhlanje ekseni le envelope lephepha eliphakamayo. Kunabantwana bakho abacela amabhizinisi. Kunabacela imali. Kunabacela imishado. Kunabanye abacela ukuthi abanye abantu abafe. Moya kaThixo kunabacela ukuye kutshwala. Kunabacela ukuye kufebe. Lephepha libhalisa into eziningi. Okuhle nokubi. Abanye bafisela abanye ukuthi bafe. UNkulunkulu waphakathi. Konke ababhalile babhala amahlazo. Babhalela nemindeni yabo. Makube njalo baba. Iloko ngishilo Nkosi ngithi akube njalo. Mhlanje kumhla ka 1 kuAugust Nkosi inyanga lapho hlala unginika khona ibusiso. Banezitha abantwana bakho babhalile abasakwazi nokuhamba emgwaqweni. Abanye abasebenzi Nkosi ngibacelela imisebenzi. Abasibukayo Nkosi bese endaweni ezehlukene. Babhalile nabo lapho bekhona Nkosi. Baba niyabacelela Nkosi. Uma kusha Nkosi kushizo nozabo. Leli phepha liwumnikelo Nkosi. Umhlatshelo Nkosi wasezulwini. Abegcoba lo mlotha Nkosi. Bakhazimule Nkosi lapho bahamba khona. Banuke kahle Nkosi lapho bahamba khona. Vula izindlebe Nkosi. Vula yonke indawo Nkosi. Apha balala khona ebusuku. Amadlozi akubo makafika Nkosi abebhathe. Benze baqonde ngamasiko abo. Ngoba balahlekile abantwana bakho balahlekelwa amasiko. Bathatha Nkosi amasiko ezizindawo. Maye Jesus. Maye Nkulunkulu. Baba siyacela hlisulaka kule ndawo. Baba sonile ngokubona. Baba
babasone ngokukhuluma, babasone ngokubamba, babona amandla siyakhuleka ngesande yenhle kangaka. Sibonga Nkosi ukuthi wehlisile ulaka nasezweni. Sibonga imkhuleko Nkosi esithandazele umphokangizwe, samthandazele seyintabeni zasemjele, waze wamkhulula kulamaketana. Abanye sebephosa ithawulo, abanye sebekhuluma ukuthanda kwabo, kodwa wena Nkosi wathi uyafika ekuseni sebethi baqedile ngaye. Wafika wena Nkosi, salobe simile njalo Nkosi. Babegameni lapha kade ngiyawabusisa wonke lamaphepha. Ngegama lika Jesu siyakhuleka, amen. Lalela ke lelo phepha into ozongenzela yona, uzofika ulishise. Ungizwe kahle. Leli phepha mawulishisa, uzofika uthatha ikhandela elimhlophe. Ulight ebese iphepha ulibambe kanje, maliqala lisha ulibeke phansi noma somewhere noma esitsheni lishe liphele. Bese uthatha lo amlotha ufake entweni yakho igcobayo. Bengizoprefer ngabe kuthiwa ugcoba le nto kuthiwa ubheka mina lotion, banayo labantu bakhona banayo, othi mina ngiyiphilela ngayo nje. That will be a good combination. Uyifake khona lapha. Uma uphila ngo-magic oil, thatha u-magic oil wakho, uthatha umlotha wakho ufake khona lapho, bese uthatha u-magic oil wakho ucontisele entweni yakho oyigcobayo. Finish. Nizwela ngithi? Kuzwakele? Next week while I was praying, uNkulunkulu uthi next week sizothandazela ama-family. Ngiyacela, I know ukuthi bakhona abanye vele abaphuma emndenini abangigxeka khona, but lo ozokuvumela ukuza nawe ngicela umdonsi. Kunento kufanele ngizoyideliver next week, kodwa kufanele ngiyideliver kuwena wedwa. Kufanele ngiyideliver kuwe ne-family member yakho. It's either umntanakho noma uma wakho noma ubabakho noma ubhuti wakho noma, but hayi isoka. Isoka mawuletha lilethe ulitshela ukuthi nawe uzele kwakini nami ngizele kwakithi, but umkhwenyana uright. Angithi right njengamanje amaphepha seku-right. Ngikhulume ngomuntu ozofuna isibusiso, othi khethe lezi ngizohlala nawe eparadise, ngizohlala nawe kulela tafula. Okokuqala, you cannot say le perfume ukhona ngakabi nayo. Bana manayo. Lalelani. One, this perfume uma ungayifaka entweni emhlophe ngoba inomuthi. Into yami ihlala inomuthi ke sikhuluma iqiniso. Hayi ke lokho kunjalo. Le perfume ngiyakhe ngento ecishifana nale ngiyakhe ngayo le ubheka mina. Inyanga noma zingalale zizwe. Ngimfakile ubheka mina, ngamfaka uziyamlandela, ngamfaka umhlonishwa, ngamfaka uvela bahleke. Ngayifaka zonke lezi zinto la. Ngenzela ukuthi uma uyifaka ukuya ki-interview, okokuqala the moment ungena emnyango kumele bathi wow. Okokuqala nje eTexini mawungena, the reason ngibakele into kuthiwa umhlonishwa, mawungena eTexini bele hayi sisi wami uyayasho lento yakho, hayi bhuti wami uyasho lento yakho. Angithi nayi la epharmacy le perfume imali ni 1,000 rand, kodwa ke ngoba nize esontweni izoba u7 izoba u800 rand. Lento it's a matter of ukuthi you take it or what? Lapho nje. I was just sharing nje nani ukuthi nanze and ngiyafisa ukuthi kunina nonke noma ingathengwa abawu2 laba abawu2 bazokuthula ufakazi wabani. Laba abawu2 bazokuthula. Kade ngake ngayihambisa emapharmacy abanike abantu imali. Yibona abangidimandile ku social media bengibangela umsindo. Mkhulu nanzi manje perfume wakho asinika yona. Ngeke. Ngilana nje nale lisoke nginalo yilo lapha iziswa yiyo le perfume. Oyifuna uzohamba uswipe lapha la echat. Bengizonikhombisa but kuya ngami bengizoba nomuntu oyi1 ozoma nje lokwefutha nonke nizwe. Ukuze uye ekhemisi, ukuze uye ekhemisi nayi Mbongeni, ukuze uye ekhemisi uyothenga into oyizwile.
bafuthi noma ingaphela ngizokunika yakho mali. Alright, asenzeni kanjena ke. Next week ngicela uze ne-family member yakho. Sizothandaza. Sizodeliver isibusiso. Njengamanje uNkulunkulu anibusise. Cha, hayi khona nje selindele ukuthi umkhulu uzothi akunike ngizwa nje ngayifuni imali. Kade imali ifethwa ngiyayifuna namhlanje bengizonikelisa kakhulu ngoba kade bengafuni imnikele nonke. Kunalabo ade ngifuna ukuyongena nabe paradise. Ngithi inkosi ngomhla ka5 ngo12 o'clock ebusuku mayehla lento ayehlele nakulabo. Labo bantu bebezonikela ngo1.5. So ngidecide ukuthi no angibayeke abantu. Unless ethi mina mkhulu ngicela ukuthi nje nawe angiyazi nowazalwa imbethe kodwa ngicela ukuthi nami ngomhla ka5 ngiyithole lento ungeza kuzoswipe isibusiso sisithole sobabili abekho baningi kodwa bazoba bancane ukhona uthi mina mkhulu impela ngomhla ka5 ngicela ukuthi nami kube njalo. Hawu, oza ke buthi wami, sale sengithandaze, ungiphathele amanzi wakho, imala. Oza nawe mama. Othi impela ngomhla ka Hallelujah. Ziyaqala zenjani? Ziyenzeka. Yabona gogo manje amandla ayaqala enzeka. Uma la ngemisa laba bantu laba bakhethiwe. uNkulunkulu umisa abanye abantu njengamanje besiprofeti indawo yokuhlala unayo. Uthi lo baba uyanikela yena uzokunika indawo yokuhlala. Ngoba lento ithintile lento yamthasha. Besifuna abantu abazothinteka. Abantu abazothi siyanikela sinikelela abantu abahluphekile. Ngoba lithi iBhayibheli sibusisiwe isangesibayo kunesamukelayo. uNkulunkulu akusise. God bless you. uNkulunkulu akusise baba into yenzayo ayenziwa noma ubani. Abantu bayathanda ukwenza izinto befuna ukubukwa. Bayathanda ukwenza izinto befuna ukubukwa. Banikelela abantu abavele sebenabo. Lo mama uhluphekile lo mama ingane inhle bukani. Uhluphekile abazi bawula lapha. Bese ngifuna umuntu ozothi mina mkhulu ngefurniture yami ngiyanikela. Lo mama uyongena endlini empty manje olala phansi. Bengifuna ukudla kanako. Bengifuna umuntu ozothi mina mkhulu ngombhede ngiyanikela. Mina mkhulu ngefridge ngiyanikela. Mina mkhulu ngeTV ngiyabona amandla babegamela amandla. Yo. Baba lenceke onginike yona. Uthe ngithwalisa umthwalo. Baba nasisibusiso senzile. Baba na umnikela wenzayo. Baba uthela phathathe nkoni yokwandisa. Baba ngufakazi mina ngihlala nginikela. Kube kuningi ongilethela kona bathi ngithwele. Bakhohle umnikele ngenza kubantu. Babona amandla kusisa lo baba. Baba ngiyambusisa namhlanje. Bathi makeze isiprofethi onkosi. Wahlabeka Nkosi. Wahlabeka enhlizweni yakhe. Yamthinta Nkosi lendaba. Yamthinta enhlizweni yakhe. Namhlanje ukhululeka mama. Uma ngibona wena ngibona umfisi wami. Uma ngibona wena ngibona umzali wakho. Namhlanje Nkosi yamakhosi. Yambusisa.